kahle lo futhi nango ungijwayela kabi lo ungijwayela kabi fake ngiqale ngaye ngibuye ngize kulo mina ngishawa kwi-TV ngibuye ngizwe kulo TV mina ngizothola abasiyeke ufebe nje lokho abasiyeke mina manje ufebe lokho benzayo wena Bawufebe. Bazongijwayela kabi awumthethele ngimkhombisa awumthethele bafo ngathi nawe uzoqala ukungibeka manje awumthethele lo ngimkhombisa ekungijwayela kabi lo ngiqhatha naye inyona la ngiqhatha naye oyibuke lento imnyama kanjani lento uyibuke lento imnyama kanjani angiqhatha naye ungiqhatha inyona lo uyibona lapha wena yini oyibona lapha wena awungitsheleke yini oyibona lapha Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV uhlelo esilubiza ngokuthi umfunani umuntu wami igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke sivakashela ubhuti namhlanje na kanjani ikhona lento engayitholi kahle kwi relationship yakhe nomuntu wakhe kodwa ke ezosichazela kabanzi ukuthi ingabe kwenzakalani. So ke asike sizwe sikhamba kanjani sobona njani? Siyaphila njani nina? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igaba nesibongo. Ngala usuka khona. uLucky wakabhengu usuka eChesterville. Alright, khulele khona. Yeah. Oh, okay. So ngicela ukwazi kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakhe iqale nini? Nabonana nini and beniphathene kanjani isanda kuqala i-relationship? Okay. At first mangase ngiqale ekuqaleni nje sathandana la ngo2013 2013 because besafunda isikole sobabili safunda ndawonye nje lapho ngo2013 sahlangana khona esikoleni and then sazwana bekumnandi nje into yathi sisayiqala and up until ngize ngithole lo msebenzi engiwusebenzayo currently othatha isikhathi sami more than ever. Okay. Mhlambe bese nihlala ndawonye noma uhlala kubo na uhlala endlini yakho? Ukuhlala ndawonye bese ngahlala ndawonye ubehlala kubo eSouth Beach. Okay, bese nizena aba nomntwana. Apparently ingane besingakabi nayo iyona into besingakaze sibe nayo. Oh, okay. So ke mhlambe mawusuyakhumbula kahle iziphi mhlambe izinto akuyeke isazona wawuzenza engekho right noma yena awabona ngazi ukuthi azikho right akuyeke isazona and wa realize sekuhamba isikhathi usuyekile ukuthi no ubeqinisa ube right bengimdinga impela lo muntu. Mangase sithi siyakhuluma nje ngokweqiniso mina bengumuntu othanda ukuphuza kakhulu habe ebusuku nje bengayihloniphi ngezinto eziningi so ukutholeni ngiyena ngathola neconfident ukuthi no nangumuntu engithandayo and ngiyambona ukuthi uyimisele ngami uhlezi nje open uyakhuluma nami ngazo zonke izinto nje ube umuntu engimbonayo ukuthi no umuntu engingaphusha naye. Okay, mhlawumbe ama parents wakho ayama usuke wababonisa bona? Bese kahle bese ngisesifisweni sokuthi siyobona ekhaya naye yabo since phela siseThekwini so izinto zaseThekwini sithanda ukuthi engazi ukuthi ungayibamba nje njengoba bengisanda ukuqala umsebenzi so bengisafuna ukuphusha noma 5 years at least ngibeke le mali engiyibekayo and then mase ngiyamthatha ngiyomazisa ekhaya mase ngiyamkhokhela yena kubo. Oh, okay. Yena ukhona umuntu wakubo axhumanise naye omazi? Hayi kwamanje ngabe ngiqamba manga uma wakhe kuphele bengimazi kodwa besingakaze sibe in contact naye bengimbona nje emafonini nani. Okay. So uhambe kanjani ke kwenzakalani manje usolani mhlawumbe uzweni noma uyibonele ini ngamehla akho le eziyakubeka la ekhaya ukuthi ucheck nje uthole okujulile ngalokho okutholile? Ukuthi ke yazi mangase ngithi ngiyakhuluma eqinisweni bakhona abantu bebengitshela especially labo ebengibuye ngisebenze nabo so nama social media bengibuye ngingene kuona yabo kube khona umuntu ongikhulumayo ngalolu daba kube ukuthi nama ngilithatha serious because akuyona into esengayibona ngamehlo nani yabo plus ngiyamthemba umuntu wami so nje bengiye ngibuze yena angitshelele kwangitshela yona egcine mase ngikholwa lento ayishilo. Okay. So ukuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi ngeke la engazi ukuthi nje khona la engilimala khona so mase ngabhalela uhlelo ngesimo sokuthi nami anginayo ishow yalento eyenzakalayo yokuthi iyona. Bakutsheleni? Sisi wami ke indaba iqala la ekuthenini khona sengipost intombi yami ko social media kanti kunobhuti engangisebenza naye kudala osakhona ku WhatsApp Facebook wami obonile ukuthi hayibo kunomuntu la lo ngithi ngithandana naye mina ambona ahamba nomunye umuntu
Okay. Yabo asole ukuthi bayathandana vele. Cause ngendlela abahamba ngayo nawe uyakwazi ukubona abantu abathandana. Bathandanayo. Yabo. Manje nami lokhu ngidla lento ngaze ngabona ukuthi I know. Ngathi kuzomela ngiyisukumele lento ngihambe ngiyobhala mhlambe kwi-show lese ngize kuyona namhlanje ukuthi ngizama ukuthi ngithole i-clarity ukuthi kwenzakalani laphana cause mina angiyena umuntu ehleze khona. Awazi umbuzo futhi usisi. Usisi ngisho ukuthi sengambuza uyabazi-ke nawo abantu besifazane. Uyabazi abantu besifazane. Umuntu wesifazane nje uyakwazi ukushintsha nje emudini yakho nje. Uthi noma udini uyithola usuhleka. So manje awumuza ngesimanga sokuthi uyamazi nawe ukuthi uzokuzibisa nje angawuphendula umbuzo wakho engakubhalele kwishow. Yeah, engakho ngibhalele ishow kahle. Umuntu onjani yena? Mhlambe unolaka noma nje unenkani noma wethulela nje akhuluma kakhulu but unothanda unjani? Yena nje uyayazi le nhlobo ekuthiwa innocent until proven guilty. Ileyo nhlobo hayi leyo nhlobo until proven guilty innocent nje uma uyibuka into yami nawe uyayibona ukuthi cha ithulele lento ayilo ngisho nalena le usamthanda awukabe ngiqamba usafuna ukuba naye ngikakhulu. So what if lento oyizwe ngobhuti lo osebenza naye iqiniso, what if vele bayathandana uzoqhubeka uthandana naye noma right mhlawumbe uzohlukana naye? Hayi inkinga leyo nto esisuka ngoba manje kuyimina ngizazi ngiyavevezela kuyimanje ngisazi nokuthi kwenzakalana ngiyajuluka nje manje angiyazi nanokuthi ngingayiqala ngayiphi leyo nto ngoba phela lapha bese ngithethe treasure yami le. Yabo abanye abantu bethi trash mina ngabona i-treasure lapha. So angikwazi ukuthi ngingaqala phansi ngishintshe uhlelo ngoba lo muntu bese ngiyitshelile nami ukuthi hayi kakubo kodla mina hayi cha kumele ayokuthelwa noma inyongo. So uma usuyitshelile kanjalo shuthi ngamanye amazwi awumind ukuthi omunye ubhuti angene la ujala ungena khona. Hayi lutho ke phela lapho ngabe phela sengishimana impela ke ngiyisoka phela mina mama. Angikwazi ukuthi ngingadle esibayeni ngingadle isithebeni esidle emunye enye indoda. Ufuna ukudla wena? Hayi ngifuna ukudla ngedwa. Kanti inkomo izobe ikhishwa uba. Ithi ngivele ngimlande khona sokwazi ukuthi sikhulumisane. Hayi inkinga. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uluhlelo esilibiza ukuthi umfunani umuntu wami. Sake nginama-couples la njengoba nibona nje bazixoxela kabanzi ngempilo yabo uthando lwabo. So angazi asike sizwe nje ukuthi khamba kanjani. Ngicela uqala ngawe sisi, ngicela ukwazi igama nesibongo nalawo so. Ngobile Ngcobo, ngihlala ngaseSabhishi. Ngokuhlala kwami ngilokhuza emakhaya ami engisuka khona ngihlala eShowe. eShowe kodwa khulelanga khona? Ngakhulela khona eShowe. Uze la sewumdala? Ngize la sengimdala sengizofuna isikole ngafunda ngaqeda ngase ngithola umsebenzi. Okay. Butwa uyaphila? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nalawo usuka khona. Igama lami ngumthokozisi kaMncwabe ngisuka la eChesterville. Okay, ukhulele khona? Ngikhulele khona. All right. So ngicela ukwazi nje ngane since nize kuhlelo elingothando phakathi nihlangane nini nosisi? Usisi mina ngahlangana naye shuthi eTexini. Shuthi ethi wayexabene shuthi nomuntu wakhe. Shuthi ke
mina shuthi ngakwazi ukuthi ngimcomforte shuthi Okay. sikwagcine kuvuka uthando sigcine siba sebudlelwaneni Okay. noma push Imuphi lo nyaka? mama last year Okay. Niphathene kanjani nje? Hamba kanjani? siphathene kahle kakhulu mama Okay. indlela esiphathene ngayo kahle sengicanga ngisho nami ukuthi ngithathe ezinye inyathelo ngaye Okay. ngoba ngathi khona nama amatoho engiwabambayo khona amasinto aqhamukayo ngicanga ukuthi kube umuntu engimthathayo. Oh, okay. Siswami, ngicela ukwazi la ekuthandaneni kwenu mhlambe umbona ekuthanda kanjani wena? Ngimbona e-right. Mm. A-right ngayo yonke into ukuthi ngakwazi ukuthi engenzele yonke into engisengiyidinga. Okay. Uthanda naye kuphela? Yebo ngithandana naye kuphela. Akekho omunye umuntu? Cha, akekho. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Uthanda nosisi kuphela? Yebo sisi uyena kuphela nje. Okay. Mangabe ethi uyimisele ngokuthi athathe uthando lwenu alibeke kwelinye izinga ufisa nanokuthatha kade sho lamanje umzwela ngisho. How do you feel? Ngifila ukuthi kukhona umuntu ocabanga okuhle ngami. Ukuthi ngakwazi ukuthi ngiyovusa umuzwa kubo. Okay. Uthe uthanda naye kuphela? Yebo ngithandana naye. Oh, all right. Mhlambe bese nike nakhuluma nje ngoqala umndeni, abantwana, into kanjalo. Uke wakhuluma nami kodwa ukuthi mina bengabe bikho ready ngayo yonke leyo nto. Okay. Ngoba indlela abekhuluma ngayo sengathi khona umuntu omhlohlayo ukuthi like emndenini wakhe. Okay. Sengathi khona umuntu okhuluma naye ngathi noma uma wakhe yena osuke emhlohla ngayo yonke leyo nto ukuthi sikwazi ukuqala umndeni naye. Okay. Kanti ubethini? Indlela abekhuluma ngayo nje sometimes Ubekujaha. bengijaha ngayo yonke into. Okay. Sengathi ngimtshele kahle ukuthi sekhona isikhathi ukuthi sikwazi ukuqala umndeni kahle. Akakwazi ukuthi ehambe ekhaya qala. Okay. Manje siqale kahle umndeni. Useke waxhumanisa noyedwa wakubo noma mhlambe umndeni wonke wakhe. Bayakwazi nje ukubulayezela khona. Umuntu engimaziyo usisi wakhe. Okay. Kuphela. Bengabazi bonke umndeni wakhe kodwa uke xoxe naye nami sometimes ukuthi ufuna ukuthi engazi semndenini wakhe. Wena emndenini wakho ukhona amaziyo? Mina engixoxe naye usisi wami omncane. Okay. Wamazanisa naye? Yes. Oh, uqiniseke unyazana? Yebo sisi and into mina sisi enginenkinga nayo ile ukuthi akafuni ukufika endlini yami. Okay. Mina njalo ngifuna ngibone nafuna ngigibele ngihamba Endlini yakhe. ngendlini yakhe. Ireason anginika lo ingoba uthi uhlonipha lo mlisa lo engamshela beqeda kuxabana. Awumfica esingle? Hawu simama mfica ngesingile. Ngamfice nomuntu. Okay. Babexabene. Ngicela ukwazi isizathu sakho indaba uthi uhlonipha umuntu ongasekho naye kubudlelwane ngoba uthe uthandana nobhuti kuphela. Why uthi umhlonipha ini ningekho kwi-relationship? Ukuthi ngiyamazi ukuthi unodlame kangakanani la muntu angithandi ukuthi kube khona iy'nkinga phakathi kwami nomuntu engizwana naye ngenxa yakhe. Wahlwana nini naye? Sengo 2 months. 2 months. I think 2 months. How 2 months? Hayi mama usukudlala ngami. Udlala ngami ke manje. Yindaba uthi udlala ngawo? Ingwa mama sithandana sisukudlulana obserious. Sinawo 6 months. Okusho ukuthi wena 4 months uyangifebela. Kwenza kanjani? Hayi, Mana ke ngicela ukwazi la. Uthe wena okay, uthandana nobhuti usakubudlelwane nalo othi uyamhlonipha ngokungayi endlini yakhe. Nengoba uthi usabuthi unodlame. So niqale relationship nina nobabili usakwi relationship layer, right? Yeah, kwase kuyaphela cause uthe uthandana naye nobhuti manje uthandana naye yedwa. So kuphela
the time kade kuphela umtshelile yini ubhuti ukuthi hayi le relationship wangifica nginayo ayisekho. Cha, bengakamnje. Why uqalela i-relationship yakhe emangeni? Yini eyenza ukuthi uma uhlukene naloya ungabe sebuyela kuyena phela umtshela ukuthi ayisekho le nto leyo? Ukuthi vele benganaso isikhathi sokuthi ngibuze vele ngayo yonke lento. So ukuthi akakubuzi wena wafile ngazuthi hayi vele nami ake ngivele ngithule because vele akanakile and akabuzi. Yebo. Ucabangani? Ayi mama ukuthi ngiyamthanda. Okay. Yeah, ukuthi ngiyamthanda and silakhekile sekunganzima kwanami ukuthi singaphumi. Okay. Ukuthi nje ngidlulise lento ayishoyo kwavele sabantu amaphutha siyawenza ukuthi nje silungise lelo phutha siqhubeke ngoba ngingasho mama ukuthi ubudlelwane bethu sengifuna uthole sifuna ukukhuphulela kwelinye izinga buhlonipheke. Buhlonipheke yikho nje ngize ngibala ngithi kwa ukuthi mina mengifune ngibone nafune ngiye ngigibele ngeThekwini manje sengiyacela ngoba ukuthi ngiyaforce ngiyacela ukuthi ngicela ke manje akazima abalini ekhaya. Okay, so umuntu okakhulume ngokuhlonipha because ukuvela ekhaya lakini la uzalwa khona aphumela obala kubazali akhiphe izimfanelo zabazali kusho ukuthi lo muntu mayicabanga kanjalo akusafanele imqambela amanga. Kusho ukuthi akusafanele umhlanganise nento uzihlanganise wena nento ezothinta ama-ex wakho because ucabanga into enhle ngawe ne. So I think fanele ushintshe indlela owenza ngayo ungamqambeli amanga because uyimisele yena ngawe. Okay. All right, so ngine surprise yenu ke since nazi ukuthi inyanga yothando ne and nize la ngokuthembana ngisho. So nje ngicela ukuthi nisukume nibhekele khona ngizonilethela surprise yenu. Okay. Angazi ukuthi uswayinike manje. Ngicela nje ubhekele. Yes. Ningabheki, ninga-cheat. Ninga-cheat. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Okay. Nayo ke surprise yenu engilethela yona. Dadewethu, ngicela uhlale phansi. Okay. Hayibo Mancaba. Yini ngibona ngamehla manje? Hey Mancaba. Mancaba ukukhuluma phela. Mama. Okay, ngicela ukuthi ubhuti asondele. Into ekanje. Ubhuti loya uyena obhalela kwi-show. Ethi umfunani umuntu wami. Wangichazela ukuthi ubekwa yini kule show. And akekho happy, akekho right. Kunezinto eziningi afile ngazuthi kudlalwa ngazo. So nje angazi ngicela uqala uMangcobo. Ngicela ungichazele uMangcobo. Uyamazi ubhuti loya? Ungitshele nje nani ukuthi nazana kanjani? Yebo ngiyamazi. Wasaba kumbheka. Kwenzekani phakathi kwakho naye? Asandana. Angizwa? Siyathandana. Niyathandana? Okay, awushongo ukuthi uthandana nobhuti kuphela? Bengishilo. Uthandana nabantu abangakuwedwa? Why? Ubufebe kodwa lokho. Ubufebe nje. Ubufebe. Ukuthi isikhathi esiningi ubhuti belokhuza ehleze ngekho. Hayi khona into ekhulumayo. Sihlama wena. Ujolana Behleze la. ngekho.
Behleze Masimba amani la wenzana la. Okay, so isona sizathu esenza ukuthi ungafuni ukuya endlini Jwayela kabi wena. kamuntu wakho lo omunye. Benza isilima la. Behleze ngiyafunda lo behleze sisebenza phezulu lokho mayifika endlini befike ethi mina ngibeka phi mina la ethi ukhathele so ngize ngigcine ngiphumela ngaphandle. ngoba ungipanga nishipa nsango nje lesi manje mina mangcobo into engifisa ukwazi kuwena mina ngithatha siphi step cela ukuzwa ngawo awungene ecathelweni zami ube umthokozisi nawe Ngiyaxolisa Mthokozisi. Ngicela ungichazele la. Uthe usisinahlukana. Uyakwazi lokho sinahlukana? Hayibo etshela ba. Mawucabanga ke ngabutshele manje. Ngabutshele ba mina ngino 5 years wonke nguphethe la ngesandla okulungisela yena lo muntu ngicabanga ngomlobola nje manje. Bese ikhuluma naye leyo ndaba leyo. Ngiyaxakeka mangibona lo kade ngatshelwa ngaye lo ko Facebook ko bani ngiposta lo ngitshelwa ngaye lo sebenza naye futhi lo ngijwayela kabi kahle lo futhi nango ngijwayela kabi lo ungijwayela kabi fengiqale ngaye ngibuye ngize kulo mina ngishawa ke iTV ngibuye ngizwe kulo TV mina ngijwayela abasiyeke ufebe nje lokho abasiyeke mina manje ufebe lokho benzayo wena Bawufebe. Bazongijwayela kabi awumthethele ngimkhombisa awumthethele bafo ngathi nawe uzoqala ukungibeka manje awumthethele lo ngimkhombisa ekungijwayela kabi lo ngikhatha naye inyona la ngikhatha naye owibuke lento imnyama kanjani lento uyibuke lento imnyama kanjani angikhatha naye ungikhatha inyona lo uyibona lapha wena yini oyibona lapha wena awungitsheleke yini oyibona lapha leli lahle leli uzongikhatha naleli lahle leli Uyangenelisa kodwa uyangenelisa. Ungangitshela ingane mina ungangitshela ingane ngiphize ngifuzela wena Uhlezi uyikhathele nje ungijwayela kabi wena kathatha ungijwayela kabi wena awusazokhomba uzona utshwala wena uyosindela labo futhi lapho uyosinda ngikutsheleke mina wena ungakhulumi kakhulu sayimsebenzini kancane futhi wena sayimsebenzini wena uzoyithola ingqole ufuna izinto wena nawe Put. Abasiphe no 10 minutes. Jabule noma ngempama nje wena. Awushaye uqalela kumina. Ushaya umuntu waba. Nawo kahle mangcobo. Wena woza la wena uzokwazi abantu. Kanti sebenza ndawonye futhi manje. Wena vele wena ngiyakubona wena mfana wena. Kade ngalo ngitshelwa ngawe wena mfana wena. Mina ngikhuluma labafana. Lo ngitshela ngalezi. Lo ngitshela ngale njalo. Week wena. Ngitshela indaba yakho wena. Yazini mfana wami. Wena uyona yazini mfana wami. Uyosindela lento engiyibuka la mshana. Ngiyakutshela ke. Semsebenzini ngomsombuluko uzokhoma uzongitshwala. Uzokhoma uzonotshwala. Ngicela mina basitedele. Uzokhoma uzonotshwala. Ngithiwa next week. Ngiyakutshela ke. Nginto yamanje. Futhi kahle nawe umuntu osijwayela amasimba kakhulu. Lo usijwayela kabi ke lo. Lo usijwayela kabi lo. Abe uyafeba lo muntu. Webhuti. Bhuti mina ngicela ukwazi owakwami. Ngicela ukwazi la. Bhuti mina ngicela udedele leyo. Nosisi isaqhubeka. Ayiphelile manje. Iphelile right. Ayiphelile manje. Vele ayiphelanga manje ade yaphela. Phelile manje. Wayimpedeni uyaphela Phelile manje. Usijwayela amasimba wena. Yabona wena mfana wena ujwayela amasimba wena ngizokubamba wena mfana wami. Uyosindela nabafuyi abangabazi. Awungisindela bona mfana wena. Inyona le. Sisake ebusona lesi. Indaba zeshipa nsango sakhe. Inyona le. Uyomubiza lo domestic street le. La ngibuza ukuthi uwaza Jwayelana kabi mfana lo. Ngizolitheni? Aha. Okay. So okusho ukuthi abantu abathandanayo bake benzeni? Bake benza izinto ezenziwa abantu abathandanayo, right? And so wena awunankinga nokuthi akudlaleli wena kuleli ground kuphela. Khona nomunye obedlalela la. Because usho manje phela ukuthi relationship yabo kwathi iphela la. Mama, thiwa into oyithandayo uyayilungisa. Okay. Ngoba mama mewukuthi ngizothi
kulo 2 months or 4 or 5 months mingikhanda and mengimkhanda uyakwazi ukuthi adlale ngomqondo wami abe lo muntu engimfisa empilweni yami. Okay, so ithini ke leyo ukuthi usebenza naye uBafu? Hayi leyo phela siyingqwele. Ingqwele vele kufanele uyithintana. Kufanele ithintane nje ingqwele. Mfana wami uyosindela laba mfana. Yezwa mina uyobasindela mntaka baba. Wemntaka baba. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi siphuma le. Fila kanjani ngayo? Awuzozwa mfana wami. And awuzozwa uthuba kwatini. Ocela bekurequestele labantu. Ngiyakutshela mfana wami uhambe wedwa futhi. Cela bekurequestele ngoba sophuma. Sophuma la kule show. Soqala khona ngaphandle mfana wami uzofika la uhlala khona ngitshela. Ngoba manje ngiyakubona ukuthi ngijwayela kabi ngithatha kancane. Ugcine ethola kanjani iqiniso? Dabazala abafana abamnyama lapha. Sijwayelana kabi lapha. Uzomtshela kodwa wena iqiniso? Yebo. Bengizomtshela mhlawumbe kuhamba kwesikhathi bengizogcina ngimtsheliwe kodwa ukuthi khona umuntu engizwana naye. Sikuthanda wena. Ngitshela sikuthanda. Udinga impama lo ngenza isangoma ucathi ngizobhula. Into mesavuna wena indaba mina. Ucathi ngiyobhula mina. Lo muntu lo ebenzwana Jwayela la. Futhi lo mfana lo angashayi. Jwayela la. Akajwayela la. Ha. Asikanzima. Asifebelisi. Ngeke. Bafethu angazi. Ngeke. Bhuti wami ngeke. Ngicela ungidedele ngithintele ngayo. Kubuye engazuthi nithathana nina lobabili. So ngicela nilungiseni indlela ozimisele ngayo nawe sesimisele ngayo ku relationship yenu. Yebo. Okay, ngiyacela ukuthi bakhululekise bobabili. And ngicela ukuthi bahambe ngokuhlukana. Balande. Awuzobona nomsunu wena. Ngikutshela. Zobona. Kodwa ngicela ukwazi la. Bonile kwenzekeni nje ngiyazi uzizwa kabuhlungu but into engiphatha kabuhlungu ile ukuthi kade uthi sisaya emsebenzini ngomsombuluko and uthanda kuba nzima ngoba nizobe ninobabili kuphela. Yeah, njengamadoda. Manje kubuhlungu kakhulu ngoba ingxabano kube kwazeka ukuthi iqale kuphi nendawo. So ngiyacela bandla ngiyazi ukuthi umoya phezulu kwamanje ngiyazi ukuthi usakwatile but ubhuti ushelile intombi and mayeshela intombi isho ukuthi bekuyintombi ebinamanga. So ngiyacela nje ungamlimazi. Hayi kona ngingidlale ngawe esisingicasukile ngendlela engicasuke ngayo ngiyazizwa ukuthi ngiyavevezela nempama iphumele ngaphandle manje ngifuna ukuyigxoba le kanje mina. Usayophinda ube nentombi futhi? Hayi phela ngeke ngibulawe ngesibhamu esisodwa kube ukuthi isinhlamvu singenise ngifile hayi lutho mntakama. Usazozama futhi? Hayi ngisazozama phela. So uthando ngiyazi ukuthi akuyona evele inqamuke manje noma kuthi umuntu ukuphoxa kangakanani usamthanda kodwa. Ngabe nginamanga mangithi angizwa lutho ngaye kuphela nje nginyanyile. Nginyanyile okuyisimanga ukuthi angisaliboni nalo uthando lwakhe. Ngendlela enginyanye ngalo masithiwa sikhuluma iqiniso wemanga ngoba ngiyakutshela le ntombi bese ngithi mina mekwaphela nje lo nyaka lo ngiyakuphi ngiyovela ngazo zonke izinto into ebengiyithanda ngayo iyodwa ukuthi bengakabi nayo ingane okusho kona ukuthi mangikhokha into ephelele mina lapha. Okay, bathi nginhlanhla ngoba sokwenzeke kanje uyacabanga ukuthi bekusafanele ulandelele empilweni yakhe ngoba nakukhona ingane. So kube nenhlanhla ukuthi ningabi nayo ingane nobabili kube ukuthi nje uyaphuma empilweni yakhe. Bathi ke ngiyazi kusazo uhamba kahle vele eintombini ngiyazi ukuthi usazomthola umuntu ozokuthanda. So lokho ngiyazi inhliziyo yakho uzukile but ngidlulisa. Hayi ngiyakuzwa kona ngiyakuzwa kuyikona ukuthi nje hayi ingqola ivele isheshe ivume kalula kanjalo nje. No ngiyaunderstand. But ke ngicela wehlisa umoya udlule kana yonke lento. Mbuka lapha ekhaya siphetha ngokuthi siliphethe la uhlelo enizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani kwenzakalani kunamanga phakathi kunamanga amaningi phakathi si decide ukuthi ke asivele singafoni ke manje umfuna umuntu wami ngendlela abekade kwenzeka ngayo sa decide ukuthi kuhlambe kungcono ukuthi sibalande bonke bobathathu babe la. So sekuyiyona ndlela ke umfuna umuntu wami ozohamba ngayo lo kusukela namuhla. So ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike share ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.